Ababephethe ngesikhathi sokubanjwa kombuso uBrian Molefe, uLucky Montana noSiyabonga Gama bafungisiwe njengamalungu amasha ePhalamende. Amalungu amasha e-MK Party ePhalamende okuhlanganisa noMzwanele Jimmy Manyi, obuyela ePhalamende likazwelonke ngemuva kokushiya i-EFF esikhundleni sakhe eqenjini le-MK. uFloyd Shivambu, osanda kujoyina iqembu le-MK esuka ku-EFF, akafakwanga ohlwini. Iqembu le-MK lisanezihlalo eziyisikhombisa ezingagcwalisiwe ngemuva kokuthi likhiphe amalungu angu-15 ePhalamende. Owayeyisikhulu sakwa-Eskom uBrian Molefe, owayeyisikhulu esiphezulu sakwa-PRASA uLucky Montana kanye nowayeyisikhulu esiphezulu kwa-Transnet uSiyabonga Gama, bonke abake bathinteka kwiKhomishini kaZondo yophenyo noma babhekana namacala okukhwabanisa nenkohlakalo ethinta amabhizinisi kahulumeni abake bawahola. Bafungiswe njengamalungu ePhalamende izolo ntambama. uMolefe uboshelwe amacala ahlukene ezinkantolo, kanti ubhekene necala lokwephula umthetho wokuphathwa kwezimali zomphakathi kanye nokukhwabanisa okubandakanya u-R398.4 million. Usuku lwecala kulindeleke ukuthi lubekwe ngomhla ka-1 Okthoba. uGama waboshwa ngo-2022 ebhekene namacala enkohlakalo nokushushumbisa imali kanye nabanye abathathu ababe yizikhulu zakwa-Transnet. Ikhomishana kaZondo yophenyo ithole ukuthi uMontana waba nesandla ekunqumeni ukuthi yibaphi abahlinzeki bezinsiza abazothola amathenda amakhulu ngesikhathi se-state capture kwa-PRASA. Akakabekwa icala. NgoLwesithathu kufungiswe abantu abayisishiyagalombili beqembu loMkhonto weSizwe, ababili be-Economic Freedom Fighters. Inkanyezi News ibike ekuqaleni kwenyanga ukuthi iqembu le-MK likhiphe amalungu ePhalamende angu-15 ukuze kungene abafana noMolefe. Amalungu ePhalamende agawulwe yizembe abhekise amabombo ophikweni lwe-Western Cape enkantolo enkulu, efuna ukuhoxisa ukuxoshwa kwabo ePhalamende. Abanye babo bashiya imisebenzi yabo bajoyina iqembu le-MK, futhi manje impilo yabo isithintekile kabi. Amalungu amasha eqembu le-MK ePhalamende ahlanganisa noMzwanele Jimmy Manyi, obuyela ePhalamende likazwelonke ngemuva kokushiya i-EFF esikhundleni se-MK, uThembisile Mjadu noMpumelelo Gasa, uGezani Kobane noThulani Gamede. uFloyd Shivambu, osanda kujoyina iqembu le-MK esuka ku-EFF, akafakwanga ohlwini. Iqembu le-MK linezihlalo eziyisikhombisa ezingagcwalisiwe njengoba likhiphe amalungu angu-15 ePhalamende. Amalungu amabili ePhalamende amasha kwi-EFF nawo awekho masha endlini. uSinawo Thambo, ongene esikhundleni sikaShivambu, ubeyilungu lePhalamende kuhulumeni odlule kodwa wangabuya njengoba i-EFF ilahlekelwe ngamavoti. uNaiza Paulson, ongene esikhundleni sikaManyi, uyilungu eliphezulu le-EFF naye ongabuyanga njengoba i-EFF yehliswe ngamavoti amahlanu ngemuva kokwehla kwamavoti phakathi kokhetho luka-2019 no-2024. Uyabuya uMolefe ngesikhathi ese-Eskom uphinde waxhunyaniswa nomndeni wakwaGupta oxhumene nepolitiki embikweni nomvikeli womphakathi we-State of Capture. Ibhale izingcingo ezingu-19 phakathi kuka-August noNovemba 2015 ezibhekiswe emndenini wakwaGupta eSaxon World, eGoli, ekhaya kanye nezinye ezingu-58 ezazishayelwa ozakwabo ebhizinisini lakwaGupta kusukela ngo-August 2015 kuya kuNdasa 2016. Lokhu kuxhumana kwenzeke ngesikhathi abakwaGupta Tegeta Exploration and Resources, inkampani ibithenga imayini yamalahle i-Optimum. Ekugcineni, isivumelwano sasihilela ukukhokha kusengaphambili kuka-R600 million kwa-Eskom ukuze kuthunyelwe amalahle esikhathini esizayo enkampanini ephehla ugesi. Wesula kwa-Eskom ngoNovemba 2016, wabuye wesula ebhodini le-Industrial Development Corporation ngonyaka olandelayo. uMolefe uke waba yilungu lePhalamende le-ANC ngaphansi kukaJacob Zuma ngo-2017, kanti usebuya nekhadi lomuntu ofanayo manje. Wasula ngemuva kwezinyanga ezimbalwa ngemuva kokusho emaphepheni asenkantolo ukuthi usekhefini elingakhokhelwa ngesikhathi eyilungu lePhalamende. Izindaba usifundelwa uSinothile Maphumulo. Stay connected, stay informed.